Yebo ma. Osala. Ngeke. Yini manje? Angazi indaba umise ebhale uF mhlawumbe umele ukuthi favorite. Ufeyilile yabo makakeleza kanje. Utshele mina uhlula ukubhala myself. Myself. Mina mangazi ukuthi umise ungizondani ngoba bengibhala mina myself wami ukuthi ngingafeyila kanjani ngibe ngikhuluma ngami. Mina bengingabhali myself wakhe ukuthi ngifeyila kanjani myself wami. Ungiphikisa kanjani ngoba into eyaziwa yimina eyenzeka kumina eyenziwa yimina ngendlela yami. Ngcono ukuthi lapho bese ngibhale myself wakho noma myself womunye umuntu. Angazi mina umise uyangizonda nje angazi ngamenzani. Hayi. Hayi mawuyichaza kanjalo uzofanele ngiyokhuluma nalothisha. Yini khona into enathusana ngayo naye. Ngoba namaqhubu. Angazi mina ngamenzani ngempela umise ngoba angazi ukuthi umuntu ufeyila kanjani myself. Ngoba kuthiwa angibhale myself wami. Kodwa uyangifeyilisa. Kusho mangathiwa ngibhala myself wakhe ke kanjani. Hayi ngane ngeke. Kusasa kuzofanele mesivumovu ekuseni ngihambe kanye nawe. Ngifike ngimbuzisise kahle ukuthi yini le ayenzayo. Ngoba phela ngiyabona ubhalile uyabona nje ipage lizela la ekushiwo khona afike khona. Lapho ngiyabona nje ukubhalile ukuthi mina yonke into engiyibhalile la lento eyenzeka kumina myself. Sleeping. Hayi so hambe kuseni ngane yakho so hambe kuseni kulungile hamba kodwa uyabona nje bengingasathokozile impela ngalo F ngoba phela uchaza ukuthi uyisidom uthisha kanti mina ngeke ngikusize la endlini kusho ukuthi uchaza ukuthi uyidomu sonke phela la ekhaya. Okay kulungile mntana awuthathele umsebenzi angifuni nokusayina ke namhlanje ngifuna ukuyiyela mina mathupha ayobona isignature eyimini